Siyavuma impela wena uliphi kangaka. Siyavuma impela wena uliphi kangaka. Kodwa uthukuma kancane kwezothando. Kodwa uthukuma kancane kwezothando. Sibingelele kuphina kuphila ubukele khona le-MNTV channel. Ubingelelayo mina umsizi ngumfana kaNtshangase. Ngiphuma phansi le kwaNongoma lapho engiphuma khona. Bafethu ngithanda ukubonga kakhulu kubantu asebe-subscribe-ile ku-MNTV channel. Ngiyabona we are close to 13,000 subscribers now with 1 million views esesinawo nje kuwona wonke ama-video masocombine wonke. Okuyinto enhle kakhulu futhi engibonga kakhulu leyo. Seside ke isikhathi siyagcinana bafethu. Ngibuye back futhi ngoMaskandi lapha sizoncoma kakhulu ama-album abaculi abakhiphile. Sesishuthile already maybe ama-episode ayi-20 la esincoma khona ama-album kusuka kulonyaka lo ka-2026 uya ku-2025 njengoba abaculi bekhiphile. Njengamanje sizobheka uNto Encane okhiphe i-album eshisa ikhotha ethi Awuyiphumuze. Mfowazoni lapho ishayile le-album kahle kakhulu emnandi futhi isinconywa abantu abaningi. Now iyabukeka since iphumile ayikaqedi nenyanga sekuneyingoma engama-singalong njengoba nizwile ke singena ingoma album ethi Awuyiphumuze. Kunengoma lapha eculwa yiwo wonke umuntu ethi bebangaka abantu emhlabeni ukhethe mina ubebi wami ukhethe mina ukhombisa ukuthi uNto Encane bamthanda kakhulu futhi nakule album yakhe ukhombise ukusebenza kakhulu ngokuyikhandla wayinikela. Ingoma zakhe zizokala zimnandi zonke. Kunengoma futhi lapha ayishaya nezingane zoma athe yena ngokusho kwakhe izingane zoma oma bakhe ade efisa ukucula nabo njengengoma emnandi kakhulu lapha futhi enye ayishaya nolokhozi nobaba uFred. Alutholakala lolu hlobo njena lwabantu umuntu wami special. Ngeza nomuntu wakho ngiyaphetha ngomuntu wami. Emnandi kakhulu futhi nakhona sekhombisa uNto Encane ukuthi hayi izinga kunokuba lehle liyakhuphuka. Insizwa ke lethi njalo mayizokhipha kube negemegeme nje. Nje. Siyakhumbula ukuthi last year waba nesigemegeme sikama wengane lapha i-album yakhe yagcina ethi ayipromote kahle ngisimo sokuthi ulokho ephazamiseka lapha noma wengane. Yabo kulonyaka ke kuthe nje sezoqala ukukhipha le-album ethi Awuyiphumuze. Kwasuka isidume sase-change room la bekubonakala engathi khona uNto Encane kunabantu abafuna ukumphazamisa emsebenzini wakhe azowukhipha. Njengoba nizizwa bafethu ingoma esesithe ukuzithi haramuzi nje uNto Encane ayikhiphe. uNto Encane kule album ke ingoma ayikhiphile zi-16 sezizonke nje. Unama-feature ayi-7 mangaphosisi uShenge, uZamambo, uMzukulu, izingane zoma, umfoka Msizana, uFred Gwala no Kamaphanga ngiyacabanga. Ingoma ke ezimnandi kakhulu lezo zabonakala na ku social media futhi ukuthi ingoma ezenza kakhulu. Ngicabanga ukuthi enye album ezothi mayiqala ishaya ama-million lawa ingashaya ingoma eyodwa nje ukuthi izophuma ithi ngesimo sokuthi ingoma zakhona zimnandi zonke izoshaya nje ithi ishaya nje ingoma noma nje zo-16 zibe nama-million zonke ngendlela emnandi ngakhona album yakhona. Kunabantu ke bese bekhala ukuthi cha hayi le ethi ukhethe mina engathi impela ingaphusheka kuze kushaye uDisemba lapho sizoyifaka khona ingoma ehlukanisa unyaka. Umfokazondo usebenzile yazizwile namaciko amaningi futhi emncoma ukukhombisa ukuthi iyezwakala ukuthi cha uyikhandlela usebenze e-studio eziwu2 ngiyacabanga urecorde tax studio nane heavyweight idude asebenze kuzo nonjini abehlukene ukukhomba ukuthi befuna ukukhanda umsindo wakhe ube nesiqi. Kuhle kakhulu kumfokazondo akwenzile. Siyacela ukuthi uhambe uyelalela i-album cathi khona konke ama-digital platforms music la uNto Encane wafake khona nokuthi uNto Encane ke ukhona na ku Facebook futhi ungakhona ukumlandela khona. Phinde futhi ungakhohlwa ke ukuthi nathi lapha ku-MNTV channel usubscribe ke uqhubeke nokubuka ushare ulike. Sijabula kakhulu ukuthi siphinde sihlangane futhi emva kwesikhathi eside sagcinana. Ngicabanga ukuthi ngigcine ukushutha phambi kwecamera I think 22 if I'm not mistaken, and then besilokhu sifaka nje lama video la engoma ngingaveli ngishusa nje kuphela ngifaka wona. Sitheke manje asenze lama video la
ukuthi sikwazi nathi ukuthi sifake isandla ekutheni promote abaculi beqhubeke beye phambili. Asigxeki. Wena kuvumelekile lapho ukuthi ucomment lapha i-comment section usho okushoyo nokuzwayo ngama-album la esobe siwaveza namanye ama-album because ngiyacabanga ukuthi abaculi bayesobe siwaveza mancane kunabaculi esinabo, nokuthi ama-EP ngeke siwaveze kule channel njengamanje, ngezicomment ngawo njengamanje ngicela so-comment emva kwalama album la esiwaselekthile ukuthi sikhulume ngawo siwaveze la kini nizwe ukuthi nani nizwa kanjani. Nabanye-ke abaculi-ke abazobona ngathi mhlawumbe sichemela sifuna ukuthi sikhulume ngabo, no, akukho kanjalo. So gxila nje kulama album la esikhulume ngawo, futhi-ke sesiyokufaka-ke lapho kulama album la nizothi masikhuluma mhlawumbe ni-comment la nisho ukuthi hey, yazi ne-album abani imnandi, siphi indlela sibuye futhi sizokhuluma ngayo. Sibonga kakhulu bafethu, sicela singakhohlwa ukusubscribe ku-Man TV channel, i-share ama-video yethu. Sibonga kakhulu. Na ku-TikTok sikhona si-MN TV channel. Ngiyabonga kakhulu.